Liyayikhetheka umgedlela Nkosi enkulu Bombela esitimela samampondo baba mkhulu omkhulu phakade ame. Injabulo nokududuzeka phela ngoba sesiphumile isilodini izulu ejele naye uHarriet Colenso ujabule kakhulu ngokukhishwa kwaso iSilo. Ngaso isandla salo iBhunu uLouis Botha. Okungabanga lula amangisi phela egoloza engafuni ukukhipha isilodini izulu. Kodwa inkosi yakwaQwabe phela izungezwe yiwo amangisi umuzi wayo ukuba izobulawa ngayo phela inhlamvu ngenxa yokuthi isindile kuphoyizini lona ebekade ewudliswe yiwo amangisi ingaboni. Izitshela ukuthi isiphuzo esimnandi esifanele amakhosi, kanti yebo sifanele wona amakhosi azabalazayo alwela umhlaba wabantu abamnyama ukuba abulawe ngaso lesi siphuzo esasiyilo phela ithikithi layo iparula yenkosi ukuthi phela isiyofela ekhaya bese ingcwatshwa kahle ngesizotha, bese kuthi lapho eyongcwatshelwa khona aphinde awudle futhi amangisi lowo mhlaba oneliba layo inkosi. Bese kuba yiwo amangisi abanegunya lokuthi afinyelele kahle ngokuthanda kuleli liba lenkosi enze imigilingwano yawo, ngoba phela uye umlumbi umthakathi nkulu imfihlo ayazi yena umlungu lona ngalo iliba leli. Njengoba amakhosi amaningi amaliba awo engaphakathi emaplazini abo abelungu egila ngawo umkhuba wakhe, kodwa umuzi wayo inkosi uMeseni kaMusi bawugqobhoza bawuqeda ngayo inhlango bezitshela phela ukuthi uphakathi endlini, kanti inkosi izimele nje phakathi negceke ngaphansi kwaso isihlahla badlula eduzane kwayo inkosi kabayiboni. Cishe kukhona owalume indlebe amangisi ukuthi inkosi ilala kuyiphi indlu, ngoba bathi sebeqede ukuyigqobhoza ngenhlamvu baqede bayishisa. Bama bayilinda balindela ukuthi phela bebe neqiniso lokuthi inkosi ifele phakathi kule ndlu. Impimpi yabo yayibatshele iqiniso impela ngoba phela inkosi yayilele phakathi kuyo le ndlu, kodwa ageja ngomzuzu omncane nje na lapho inkosi eyayiphuma khona iyaphandla, sazi noma ekhishwa yiso yini isisu esenza ukuthi ziphume lapha endlini. Nakho isithenjiswa yiyo le ndoda ebekade ihlangene nayo ejele, ebiyithembisa phela ukuthi ngeke eze wazi ukuyibulala amangisi ngophoyizini. Nakho phela isisinda futhi olwakeni lawo amangisi kuso phela isibhamu. Yama ngaphansi kwesihlahla inkosi aze agcine ehambile amangisi. Kwahamba isikhathi ezwa amangisi ukuthi agejile. Inkosi yakwaQwabe isadla andlamvana. Phela ubuchule bawo amangisi ayebusebenzisa kwakuyiko lokhu ukuthi uma uyimpimpi azokuphendula futhi ube inkosi, udle umhlaba wayo nenkosi yoselwa, bese uba inkosi mbumbulu bakubeke esihlalweni saleyo nkosi. Okusobala ukuthi kukhona owayehantsele lesi sihlalo elokhu empimpa inkosi kuwo amangisi. Vele nayo inkosi uMeseni kaMusi wakwaQwabe yayisiyumnumzane nje womuzi phela amangisi eseyiphucile ubukhosi babo. Kodwa isizwe sakhona kwaQwabe sasazi kahle ukuthi kusayiyo inkosi uMeseni. Amangisi athi mayibona ukuthi ayahluleka ukuyibulala le nkosi yakwaQwabe, asahluleke amahlandla amabili. Kwakhulunywa enkantolo ukuthi le nkosi yakwaQwabe ayidingiswe endaweni yakhona lapha wamaphumulo emthandeni esigodlweni sayo, bebeka izizathu zayo zokuthi phela ingasusa udungunyane njengoba ibithinteka kakhulu empeni yamakhanda. Nangempela amangisi ayeseshayelela isipikili sokugcina impela manje ukuthi akekho yophinde avukele umbuso wabo. Bayithatha yona inkosi yadingiselwa kuyo indawo yaseXhobo. Yawushiya kanjalo-ke inkosi uMeseni kaMusi umuzi wayo wasemthandeni ayohlala ezintabeni zaseXhobo. Aphinde futhi akhumbula amangisi ukuthi nayo inkosi uDinizulu njengoba phela iphumile nayo ingase ibe inkosi futhi iphinde uvukele futhi umbuso njengoba isikhishiwe nayo ejele ngaso isandla sikaLouis Botha
uLouis Botha ukhipha inkosi njena phela yayisiphikelele khona eSt Helena lapho ababeseyidingisela khona. Okwase kulindwe usuku lokuhamba kwayo inkosi iya eSt Helena. Ekuvumelaneni kwawo amaNgisi naye uLouis Botha ukuthi isilo sidedelwe, kwaba nawo phela umbandela ukuthi ngeke sibuyele esigodlweni saso kwaZulu ngoba sizosungula udlame futhi. Ilapho-ke uLouis Botha aba khona neqhinga lokuthi athenge iplazi khona esifundazweni sakhona eTransvaal, lapho sekuthiwa impumalanga khona eMiddelburg. Kwaba yilona qhinga alithobisa amaNgisi abanethemba ukuthi uma esehlezi kuleli plazi ngeke asawukhathaza umbuso wawo amaNgisi endaweni yakwaZulu. Ilapho-ke isilo uDinizulu esakhanda khona isigodlo sakwaThengisa ngayo, esasibhala umlando ngalo leli gama ukuthi kuthengiswe ngaso phela isilo uDinizulu, njengoba phela besisidayiswa yibo bonke abantu nazo izinduna zaso. Kusukela sisadayiswa nawuye uyise uHamu kanye nabo oZibhebhu. Sabe sesiphenduka intandane ukuba sihlale sodwa kuleli plazi esasigadwe ngeso lokhozi ukuthi akufiki noma ubani ngokukhululeka kulesi sigodlo, nabo ondunankulu baso abakwazi ukuthi befike kalula kulesi sigodlo bezoyibona inkosi. Usulahleke kakhulu ulayini wokuxhumana njengoba nayo inkosi yakwaGqabe ikude kakhulu ilena kwelaseXhosa, kanti amanye amakhosi alengisiwe abulawa, amanye adingiselwe khona eSt Helena. Kwabe sekushaya umoya kanjalo ezweni lakwaZulu, amaNgisi abe senza akuthandayo. Ilapho wase kubonakala khona yena uMahatma Gandhi evakashela sona isilo uDinizulu kulo leli plazi lakhe wathengisa ngayo. Asazi ukuthi uMahatma Gandhi wayofunani kuso isilo, njengoba wayengahambisani phela nawo umzabalazo wabantu abamnyama kwaZulu, noma wayezosincenga isilo ukuthi naso kasiphenduke sibe yidube esandlwana, ngoba phela kwakulula kakhulu ukuthi ube yidube esandlwana ukuthi uvumele abelungu usebenzisane nabo bese ubanika konke abakufunayo, bese bekusikela indawo ezoba ngaphansi kwegama lakho kodwa kube kuyindawo yabo abelungu. Wena nje uzobe uyiphoyisa lokuthi ubagadele lo mhlaba, ngoba uma sebefuna ezokumbiwa phansi bayakugudluza benze abakufunayo kule ndawo okuthiwa wena uyinkosi yayo, kanti chabo uyiphoyisa lenkosi yamaNgisi. Ilapho kwasunguleka khona ukubekwa kwawo amakhosi ebekwa yiyo phela uhulumeni wamaNgisi ngazo izitifiketi. Ngisho ngabe isizwe siphethe umlando wokuthi wena uyinkosi yoselwa, kodwa uma ungasitholile lesi sitifiketi esiphasiswe yiwo amaNgisi ukuthi uyinkosi, angeke ubekwe njengenkosi esemthethweni. Uma uzibeka uyofana nevukelwa mbuso, ufanele ukuthi akuthathe amaNgisi akubophe. Kodwa osindile kuyo yonke lento yesihluku esenziwa ngamaNgisi uye phela uBhambatha obalekile wayozinza kwelaseMozambique. AmaNgisi aziduduza ngalo ikhanda lendoda mphini engaziwa, aseze alibeka khona emuseum eqamba amanga ethi yilo phela ikhanda likaBhambatha, libekwe njengayo indebe. Kuthuswa ngalo nezizukulwane ukuthi zazi ukuthi umuntu oyovukela umbuso wamaNgisi uyonqunywa ikhanda. Waphela kanjalo kwembuso wakhona wakwaZulu, bahlakazeka abantu baya kosebenza ezimayini, abanye bazinikela kuwo amasonto abo abelungu, abanye bayosebenza kuwo amaplazi abelungu. Ilapho amaNgisi ayesejabule kakhulu ngoba phela ebona ukuthi umsebenzi wawo wevangeli usuhamba kahle kakhulu. Ayathatha nezinye izinsizwa ayeseziqeqeshile ngalo ivangeli ezayisuka khona emampondweni ukuba zizolekelela kakhulu kulo msebenzi wasemasontweni, zishumayeze abantu. Abanye zazibahambela khona emakhaya zithi abeze emasontweni ngoba umbuso weZulu susondele.
Liyaguqa lapho ikumgedlela mzulu amafutha omkhovu 20 ml soka phakathi. Amen.